Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje, labo abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona at 066 566 9245 066 566 9245. Izimfundiso nezintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esinifundisa khona njengamanje sinishumayeza khona kufakazelwa imibhalo engcwele nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni onke kaKristu Jesu yena oyinhloko yebandla. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyindodana kaNkulunkulu eyeza emhlabeni ukuzofela izono zethu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini yonke ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini, yena okwazi ukuvula izindlebe zethu ngakulesikhathi samanje ukuba silizwe ilizwi lakhe lufeze umsebenzi wokuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa nokusindiswa ngokupheleleyo egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isikwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani mfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanikelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu uNenimandla onke. Siloke sithule bona ufakazi lawo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, umunye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu uNenimandla onke. Simbonga uNkulunkulu ngokuthi usiphile usuku abanye bengatholanga ithuba ukuba isikhathi sabo besisiphelile. So lithi iBhayibheli mbonge uJehova mphefumulo wami ngisaphila, ukuba indlela yokumbonga ingalesikhathi inyama isahlangene nomphefumulo. Ithuba lokufuna limanje inyama isahlangene nomphefumulo. Ngale kwethuna akukho ukufuna nokuthola uNkulunkulu ukuba usuku usuzoya esabelweni sakho. La emhlabeni kunesikhathi ukuthi uzalwe ukhule bese unike isabelo sakho, kuthiwa naso isabelo sakho, ngabe umhlaba ngabe ifa uyanikwa. Kanjalo njengoba siphila lemhlabeni siphilela ukusebenzela izulu lapho khona sizonikwa khona isabelo. Umuntu nomuntu uzonikwa isabelo, ngabe
ubelonga kubantu abazolahlwa noma kubantu abazoya ekuphileni. Kuwena uma kuwukuthi ithuba uyalithola futhi uyalisebenzisa ngendlela efanele. Ukuya esikoleni ukuthi uyofunda. Mawuthola ithuba lokuthi esikoleni khona abangalitholanga abalifisayo ukuthi baye esikoleni bayofunda mhlambe baguqula izimpilo zabo. Kanjalo nokuthola impilo leyo kungcwele kusezandleni zakho kuba ngabe uyayamukela noma cha. Ukuba ithuba lisezandleni zakho ukuthi wena uzolisebenzisa kanjani. Ukuba wena sowunikiwe ithuba lokuthi uthole ithuba lokufunda ngempilo uNkulunkulu ayabela abantu emhlabeni. Ivangeli nensindiso akuyona yomuntu, impilo uNkulunkulu asabeleyo. So uma uzwa izwi likaNkulunkulu alinikile abantu abazokholwa izwi lakhe ukuthi baphile ngalo. Ngakho ke kunomthetho endlini kaNkulunkulu. Lo mhlaba lo esiphila kona yindlu le uNkulunkulu ayakhele ukuthi siphile kuyona singabantwana bakhe. Kepha wasebeka umthetho nemiyalelo ukuba yilowo nalowo owuzwayo umthetho awuhloniphe uza kukonyeliswa njengokuhamba kwakhe. Kanjalo nalowo ongawuzwa umthetho naye uza kukonyeliswa njengokuhamba kwakhe. Mase unginika incwadi yokuqala kaTimotheo kusukela kusahluko incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 1 kusukela kuverse 1 yona izokutshela kahle kamhlophe ngomthetho ukuthi umthetho umeleni kahle hle yini umthetho. Incwadi yokuqala kaTimotheo isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Yes. uPaul umpostoli kaKristu Jesu. Umpostoli igama elithi umpostoli usho ukuthi umuntu ophathisa umyalezo, uphathiswa uNkulunkulu. So uJesu uyafika enyameni azoba uNkulunkulu enyameni bese ke afundise abantu. Le emhlabeni akafika ukuzozikhukhumeza ukuthi uNkulunkulu, kepha ufundisa abantu indlela yokuphila emhlabeni. So umpostoli lo njengoba noJesu akhetha abanye abapostoli, yena ungumpostoli omkhulu wayesebeka abapostoli ngaphansi kwakhe. Abapostoli ngaphansi kwakhe wabanika izwi. So bona bafundisa abantu izwi likaNkulunkulu. Isizathu sokuthi sifundise ngezwi likaNkulunkulu ngokuba siyafisa ukuthi nathi lokho esikuzwayo nesisitholile nabanye abantu bakuzwe bakuthole ukuthi bezwe izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo uNkulunkulu efuna abantu babe nalo. So umpostoli melithi incwadi umpostoli kaKristu Jesu ichaza ukuthi lo uthunyiwe uKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu, ngomyalo oqhamuka kubani? kuNkulunkulu, umsindisi wethu noKristu Jesu, ithemba lethu. uTimotheo umntanami ngesiminya ekukholweni. Yes. Makube kuwe umusa nesihawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu na uKristu Jesu inkosi yethu. Yes. Njengokuba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuthi wohlala eEfesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo. So isizathu sokuthi abapostoli behambe betshala abantu ezindaweni, bathumela abantu abahamba nabo ngokukholwa ukuthi hambani nogada abantu asebefundisiwe balamukela ivangeli. Hambani ke manje nobagqugquzela ukuthi le ndlela sebeyithathile bahlale ngayo, bagade abantu abazoza nezimfundiso eziphambene ukuba baningi vele abantu abeza ngalo iBhayibheli bezofundisa izinto zabo ezingahambisani neBhayibheli, kepha ngenxa yokuthi bakhuluma kubantu abasuke bengenakho ukuqonda bayakwazi ukuthi babadidise bamukele imfundiso engafunwa uNkulunkulu kepha bebeze ngalo iBhayibheli. So kunencwadi ethi hlolani imimoya. So le ncwadi le kufanele ukwazi ukuhlola imimoya ukuba kubhaliwe kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 4. Lapha kwincwadi yokuqala kaJohane, incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 kusukela kuverse 1. Bese ubuyele kule ncwadi le abokade ufunda manje yaTimotheo. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya. So yabo nje ku-internet ka-YouTube khona abantu abahambe bethula ubufakazi babo ukuthi bahlangane noJesu but izinto abazikhulumayo ziphambane nezwi labapostoli ekuyibona abaphathiswa izwi emlomeni kaJesu. Fana nezinkolo eziqhamukayo njengama-Muslim nama-Pentecostal nama-Roman Catholic Church. Lo mabandla lawo uma ezofundisa izinto eziphambene nezwi kaNkulunkulu abasebenzeli umbuso kaNkulunkulu, angikhathali ukuthi ibandla ngabe likhulu kangakanani, vele isinagoge likaSathane lijwayele ukugcwala abantu abangasilutho ngokuba ke ligcwele abantu abathanda ukwenza izinkanuko zabo nokulandela abafundisi. Kepha uma ukholwa izwi kaNkulunkulu uhlala eBhayibhelini lakho ufunda iBhayibheli. So
uma lencwadi ithi ke bathandekayo maningakholwa ibo bonke omoya akufanele uhambe ukholwa yona yonke into ngoba naye umuntu ephethe iBhayibheli lithi ihlolani imibhalo ngokuba lithi kuyona nokuphila okuphakathi iyona efakaza ngami so bengizoqhamuka ngizothi mina ke kunenkonzo yemvuselelo ayikho inkonzo yemvuselelo eBhayibhelini bengithi kuzoba nenkonzo yensindiso ayikho inkonzo yensindiso eBhayibhelini izinto lezi eziqanjwa abantu izwi lithi ke shumayela izwi usole uyelisise ukhuze ufundise ngakho konke okufundisiwe noma okusembhalweni manje lezi zinto lezi ezibekiwe ukuba sizenze izona ezibalekile njengoba ethunywa eMakedoniya nase-Efesu uyathuwa ukuthi ayovuselela abantu so kufanele thina sihlole imimoya ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo ukuze abantu bengezufundisa izinto ezingafakazelwa yizwi likaNkulunkulu futhi banganaki izinganekwane futhi bangahlali ezinganekwaneni nezindaba zolibo lokuzalana nendaba zolibo lokuzalana sihlezi sibanga nabantu abantu befuna ukusitshela uthi hayi mina ngithi ngwakadlamini ngwakamthembu ubaba wami ubani kwasha kwacima ayisizi lonto leyo umbuso kaNkulunkulu asungeni ngezibongo sungena ngomoya so bese understand akekho ongazi ukuthi ke wena uzondi wazalwa unondaba ugagasha uhlabeshilo abantu bakini labo kepha angeke bakufake ezulwini wena usuzongena ngokulunga kwakho ezulwini akekho ozokuphuca ukuba uzondi akekho ozokuphuca ukuba udlamini akekho ozokuphuca ukuba umthembu uzalwa kaMthembu okhokho bakho abakamthembu kepha awuyikho into abangakusiza ngayo ukuze ezulwini amen nezindaba zolibo lokuzalana ezingapheliyo izinto lezi ezingapheli abantu abahlezi bezibanga usiko khona izinto esizakhela thina yabona imfundiso la ekhaya ingaba imfundiso la ekhaya uma nje ingaphambene nentando kaNkulunkulu umthetho wala ekhaya ukuthi ke ingane ayigeni la ekhaya ngo7 ebusuku intombazane la ekhaya ngo6 singaphakathi intombazane la ekhaya ayigqoki ibhlukwe kuumthetho lowo ongaphambene nentando kaNkulunkulu ngoba isifundisa abantwana umthetho oqondile understand so uma ngithi la ekhaya siphuza utshwala uma ungaphuza utshwala wena usuphuza utshwala akukho lutho ozokwenzeka kwena uzoba isidakwa njengabo bonke abantu abayizidakwa you understand kepha ke uma ngithi mina hayi la ekhaya siyahlaba sifaka iziphandle uNkulunkulu ethi akayifuni lonto angikwazi ukuthi mina ngizoguqula iBhayibheli ngenxa yakho iBhayibheli ngeke liguqukele mina ngisho ngazama ukushumayela ngenxa ukuthi abantu ba-understand mina kepha uNkulunkulu izwi lakhe aliguqukeli mina nawe yedwa umuntu ukuba yena ungulizwi uJesu izolo namhlanje naphakade akaguqukeli umuntu ithina abantu esiguqukayo ithina abantu esenza izinto ezimbi uNkulunkulu akayenzi into embi yezo lonto leyo so uma sithi sinezimfundiso esizilandelayo esazifundiswa ubaba uma siphambene nentando kaNkulunkulu zingenamvuzo ebungcweleni ngizoyishiya phansi ngokuba yini sengisebenzela umphefumulo wami ukuthi ufinyelele ezandleni zikaNkulunkulu understand ukuthi uma sithi sifundisa imfundiso kaNkulunkulu sifundisa into thina nathi sifice ifundiswa esiholela ekuphileni enobufakazi ukuthi iqhanga kuphi iyakuphi lemfundiso le ivele ezulwini awonke abayamukelayo bazoyezulwini ngokuba lemfundiso iyindlela esiholela ezulwini akekho umuntu waqhumekela akekho futhi umuntu owazidala wonke umuntu unemvelaphi lapho khona kuthiwa wazalwa ubaba wakho noma wakho ababejalwe uNkulunkulu nabo so uyabona ukuthi thina siyazalana njengoba nezulwane nje asikho isibane sithi mina ngowakabani izilwane siyazi lonto but thina abantu sifakwe inqondo ukwazi ukukhuluma nokuqonda izinto kepha thina siyazikhethela izinto esifuna ukuzenza ezingahambisani noNkulunkulu isikhathi esiningi so iBhayibheli liyasiyala ukuthi sigade abantu abazofundisa izinto eziphambene nezinto ezifanele ukufundiswa ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu yabona uma kuthiwa zibanga ukuphikisana umuntu wenyama unako kwenyama akhulume ngezinto aziqondayo yena angathi methi uyazikhuluma angakwazi ukuthi azidefende but egcineni njengoba ezidefenda akanaso isimo noma isisekelo sokuthi ame ngobufakazi balento ayikhuluma ukhuluma nje ngomlomo ngokuba ngokwakhe uqonda ngokwenyama kepha bese kuziwa kumoya uthola ukuthi umoya usumlandisa izinto ezifihlakele kuyena esezimsiza ukuba ke aqonde lezi zinto abekade ngaziqondi izwi kaNkulunkulu labantu abavuleleke ukufunda noma benemibuzo imibuzo ayinqabekile nencazelo mayikhona futhi uyasizakala kubhlungu ukufundiswa umuntu ongazi
Mase wazi usuthi ke manje umfundisi ongitshele lithi iBhayibheli ule ncwadi esibili Timotheo incwadi uqala njalo sahluko 2 bese ithi kanjena ke incwadi lapha kwincwadi eTimotheo sahluko 2 verse 9 ngokuba nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. So manje uyafika esontweni abantu besifazane bagqoka igqebhezana bagqoka amabhuluku bafaka amacici bafake nama-wig into zokufakela abalulukile amakhanda bafake baphethe izinzipho. You understand? Sekufika kule ncwadi le wena uyafunda ngithi iBhayibheli wena umfundisi uyafundisa kepha lezi zinto akafundisi ngazo. Lithini iBhayibheli? Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Gqoka ingubo hayi ingubo efanelayo, ingubo efanele izokutshela ukuthi iBhayibheli ngoba yini ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nangokuqonda. Umuntu wesifazane azihlobise ngokuhlonipha nangokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Nangegolide. Ungahlobi ngobucwebe. Nangamapharela. Ungahlobi ngomhlobiso nangemgexo. Nangezambatho ezinemali eningi. Ungagqoki izimpahla ezibizayo. Kepha njengokufanele abesifazane. Ngoba into efanele umuntu wesifazane oshoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. Engeke uzusabe mina ufuna ukusaba uNkulunkulu. Ngokuba uzokwenza izinto phambi kwami ezikhombisa ukuthi wena usaba mina. Kepha uNkulunkulu awumesaba ukuba ngale ekhoneni. Thiwa kini ungagqoka ibhluke. Wena mesungale ngaphandle uthathe ibhluke uphuma nalesikhwameni uyigqoka ngaphandle. Uyisikhohlakala wena. Unondindo awusifebe esigcwele umoya ukukhohlakala kaJezebeli ngokuba wena ubona ukuthi ungakhohlisa umuntu ungamkhohlisa yebo kepha uNkulunkulu ngeke uzumkhohlisa ukuba ubona yonke into efihlakaleyo. So inhliziyo yakho mayingalungeli umhlengi mayingalungeli umfundisi wakho mayilungele uNkulunkulu. You understand? So bathi ngiyathuka manje ukuthi umuntu wesifazane ogqoka kanjalo unondindo kusho iBhayibheli ukuthi umuntu ogqoka ngendlela engahloniphekile ningandisi ubufebe lisho njalo iBhayibheli lithi ke lapha kwincwadi leLeviticus sahluko 19 verse 29 iyachazisela ngalento le ukuze uzoyiqonda lento le ukuthi iqhamuka phansi eBhayibhelini. Ithini incwadi ke? Incwadi kaLeviticus sahluko 19 verse 29. Awukuhlambalaza indodakazi yakho. Awuyihlambalaza indodakazi yakho uyenze ini? Isifebe. Uhlambalaza ukwenzisa umuntu isifebe kumenzisa into ephambene nezwi likaNkulunkulu. So ugqokisa ingane yakho ngendlela engahlelekile noma engahlelekile engahloniphekile. Lokho uyenzisa ingane yakho ukuthi ikhulume nomqondo nomzimba wayo udayisela abafana inganakile. Funa izwe lehlele ngobufebe. Ngokuba izwe uzogcwala ini? Ubufebe. Ubufebe isenzo esuke sesikhona ngokuba abantu benza izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu. So sesibuyela kule nto ke manje yokuthi ke lithi izwi ke umfundisi makafundise into eqondile. Njengoba lithi iBhayibheli umuntu wesifazane angahlobi ngokungaphandle. Njengoba engahlobi ngokungaphandle nje ugqoka ngendlela ehloniphekile ngokuba uma uhloba ngokungaphandle unomoya wobufebe bukaJezebeli. Ngoba noJezebeli kubhaliwe kwincwadi yamakhosi sahluko incwadi uqala amakhosi sahluko 9 verse 39 kusukela ku verse 23 bese kuzoba no32 no31 uyayithola incwadi yamakhosi. Izinduna ezinkulu ezaziphethe umsebenzi kaSolomon. No, ngiyele lesibili. Incwadi yesibili kaMakhosi sahluko 9 kusukela ku verse 21. Ngifuna le khona iqala iveze ukuthi ubani uJezebeli. Kwathi uJoram incwadi yesibili yamakhosi sahluko 9 verse 21. Yes. Wayesethi uJoram bophela Right, angifuni uhlulwe isiZulu kahle bafa ubuka amagama wafundisise ngendlela. Wayesethi uJoram babophela ke inqola yakhe. uJoram inkosi yakwaIsrayeli noAhazi inkosi yakwaJuda baphuma kwaba yilowo nalowo ngenqola yakhe baphuma ukumhlangabeza uJehu bamfumana esiqesheni sezwe sikaNabothi waseJezreeli. Kwathi uJoram esembonile uJehu wathi usahlezi kahle Jehu na? Wathi ukuhlala kahle kuni kuse kuningi ubufebe nokulumba kukanyobo uIsabel na. uJehu kusekhona ukuhlala kahle kusakuningi ubufebe
nokulumba kukanyongo uJezebel. So kusho iBhayibheli liphikise phela iBhayibheli ukuthi ngithuka inhlamba mengithi uwe umuntu wenza ubufebe. Bese kuzovela ke ku verse 30 ukuthi uyini uJezebel ubizwa ngokuthi uyisifebe nomlumbi ngoba yini. Uzovela eBhayibhelini leli lithi ngiyaliphatha kepha nililaleli niyadelela uNkulunkulu nithi namesaba uNkulunkulu niyathandaza ngisho esikoleni niyathandaza ngisho emsebenzini kepha uNkulunkulu anithandazi kuyena ngoba nihloniphi izwi lakhe. Ithini incwadi? uJehu esefikile eJezreel uJezebel wabuza waqaba amehlo akhe. So ngesikhathi esidala yayengekho lutho i-makeup kepha ukuzilungisa kwakuthiwa ukugqaba waseqaba uJezebel wapenda amehlo akhe wahlobisa ikhanda lakhe. wayesenza ikhanda lakhe lalihle lento eshiwo eBhayibheli ukuthi ningahlobi emakhanda ngamakhanda enu ngoba into eyenziwa uJezebel wayigcwele umoya wanobufebe. Walunguza efasteleni. Wayeselunguza efasteleni. uJehu esengena esangweni wathi usahlezi kahle wena Zimri mbulali wenkosi yakho na. Kusho uJezebel esho-ke kuJehu. Waphakamisela ubuso bakhe ngasefasteleni wathi ubani onami na. Ubani. Wase kulunguza kuye izinduna ezimbili noma ezintathu. Wathi mphoseni phansi. uJezebel wasekuthiwa kaphoswe phansi. Zamphosa phansi igazi lakhe laseliphalazeka odongeni nasemahashini. Wamnyathela phansi kwezinyawo zakhe. So ngiwe lento ke le ethi ke iBhayibheli liyafundisa ngaphakathi lapha kwincwadi yesibili yokuqala isahluko sesibili verse 9 to verse 10 ithi ke owesifazana angahlomi ungaphathi. So uyafunda iBhayibheli so kuyabuhlangana lencwadi suya umfundisi wakho manje umfundisi lithini iBhayibheli uqhubeka ufunde lencwadi ngokuba besifazane babagqoka izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. So manje uma ugqoka isiketi esiyovala ezansi kwezinqa ufaka ibhlukwe ufaka ama leggings uhamba ngawe emgaqweni emva kwalokho uveza izimpahla ezigqoka impahla eziveza isifuba sifuna ukubona icleavage yakho asifune ukubona thina imswephe ezinqa yakho namadlolo akho sifuna ukubona ukuthi wena ugqoke ngokuhloniphekile ngoba usaba abantu uNkulunkulu awusaba umhlengi awugqokeli umhlengi kepha iBhayibheli liyakhuza ukuthi ugqoke ngendlela ehloniphekile njengomuntu wesifazane ngokuba izwe lingcwelile nje ligcwele ukona nobufebe ngenxa yomuntu wesifazane usathane abakhumuli bahambisa inqumo. So understand lento le yokuthi ke iBhayibheli likhuluma ulimi oluqondile. Mase uhambe kumfundisi wakho uzothi ke manje mfundisi le Bhayibheli lana lithi bese ethi umfundisi wakho ke hayi le Bhayibheli lalifundisa abantu bakudala lento ayisapply manje izwe selishintshile. Umbuzo ukuthi kubhalwe kuphi ukuthi izwe lishintshile. Yes Lord. Kubhalwe kuphi ukuthi izwe lishintshile sekunevangeli elisha manje kumele lishunyayelwe eliphikisana nalento eseBhayibhelini. Yema njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. Abantu abasaba bani? uNkulunkulu. Awusaba umhlengi, awusaba umfundisi wakho. Awunakulelela umfundisi efundisa into ephambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini uma usaba uNkulunkulu. You understand? Bahlobe ngemisebenzi emihle. Bahlobe ngani? Ngemisebenzi emihle. Hloba ngemisebenzi emihle. You understand? Maningi. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Kepha angimvumele owesifazane ukuba afundise. Angimvumele owesifazane ukuba akhulunywa ngasebandleni ke la endlini kaNkulunkulu. Owesifazane lithi iBhayibheli angimvumeli ukuba afundise, ukuba abuse nokuba afundise. Yes. Nokuba abuse phezulu kwendoda. Noma ukuba abuse phezulu kwendoda. Kodwa makazithulele. Kepha makafunde ukuthobeka konke. Makafunde ukuthula. Lithini? Ngokuba uAdam wabunjwa kuqala. Emva kwalokho kwase kwakhiwa uEva. Kunesizathu ukuthi uNkulunkulu wase kwakhiwa uAdam uqala. Kwase kubunjwa uEva emva kwakhe. Kuba lokho ke uAdam wanikwa umthetho nomyalelo. So kubhalwe phansi futhi ukuthi isizathu sokuthi umuntu wesifazane angabusi phezulu kwendoda isiphi khuluma. Futhi uAdam kakhohliswanga. Futhi emva kwalokho uAdam akakhohliswanga. Kepha lo wesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka wayesephuma emyalelweni kaNkulunkulu. So ngibuya kulento ke lithi ke kunomthetho endlini kaNkulunkulu engekwazi ukuguqula for wena. Uma umfundisi wakhe
ehluleka ukumela iqiniso engivumela ukuthi nenze umathanda ebandleni isinagoge likaSathane lelo ibandla likaSathane ngokuba uNkulunkulu ukhulumile ngezwi lakhe akaguquki yaguqukele mina. So uma ithi lapha kusahluko 1 eseveza ke ku verse 4 uthini verse 4 futhi banganaki izinganekwane akunakuphika nezinganekwane zabantu abakele esikoleni ukuba abafundisi babe bazofundisa into engekho nezindaba zolibo lokuzalwana bezositshela ukuthi hayi phela mina ngizalwa kabani angena umJuda mina ngwakaDlamini angena umJuda. So iBhayibheli likhuluma nabo lithi iBhayibheli likhuluma nenhliziyo yomuntu likhuluma nomphefumulo odalwe kuwena. So awukwazi ukuthi uzoliphika ngoba nange iBhayibheli selikhuluma nento oyenzayo embi ongafanele uyenze phambi kaNkulunkulu ngokuba ufuna ukugcwalisa inkanuko yesono uyisikhohlakali wena esingumzenzisi ukuba ufuna ukuthi uwenze intando yakho emthethweni nasendlini kaNkulunkulu. Lokho uNkulunkulu angeke azakuvume ngokuba izwi lakhe aliguquki. Ungaguquka wena ugoloza ube nenkani uphuma ungena wenze konke okuthandayo kepha uNkulunkulu uzokwahlulela egcineni. You understand? Ezibanga ukuphikisana Yes. kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu. Esikhundleni sokuthi abantu bakhule ekwazini uNkulunkulu nasehlakanipheni ubhizi ukhulunywa ngezindaba ezingenamsebenzi ngokuba abantu bathatha uNkulunkulu bazombeka kwizinga labo lokuba senyameni. uNkulunkulu asinakuhamba kuye ngokuqonda kwethu nangokucabanga kwethu sihamba kuye ngokukholwa izwi lakhe bese siyalenza. Uma lingakusebenzeli phuma kulona unelungelo lokuphuma kulona. Kepha uma ubona ukuthi uNkulunkulu ekubizele kona kuyakuphilisa ukuhlukanisa nemisebenzi yesono egqilaza inyama yakho uzojabula wena uhlale kuNkulunkulu. You understand? Mase iqhubeka ithini Esisekukholweni ngenza njalo manje. Kepha umgomo womyalo uluthando. So umgomo womyalo ukuqala nje thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Oluvela enhlizweni emhlophe. So umuntu ogoma onothando uthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Nakunembeza omuhle. Nonembeza wakhe ube muhle futhi ungasoleki ungalima uthanda mase ube nokodwa. Nasekukholweni okungazenzisiyo. Lokukholwa kwakho uma ungabe umzenzisi ngokuba njengoba ngisho nje ngithi ke ukukholwa kwakho kufakazelwa imisebenzi nenothando lakho lifakazelwa imisebenzi. Kepha uma ungakholwa ubonakala ngokuthi uthande noma ukholwe bese wena ube nalokho ungabaza ukholweni lakho uphelele ukholweni bese iqhubeka ethini. Abathe abanye bephaphalazile kulokho. Abanye bathe bephaphalazile kuloko kuhamba lokho. Baphambukela ekukhulumeni okuyize. Base bakhuluma izinto engenamsebenzi. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Bezama ukufundisa ngezinto zomthetho. Ingani kabakuqondi Kepha abakushoyo. inkinga abaqondi izinto abakhuluma ngazo. Nabaqinisa ngakho Nalokho begomela. abaqinisa ngakho befunga begomela. Siyazi kambe ukuthi umthetho muhle. Ngithemba nasiphila ngaphansi kwedlu kaNkulunkulu. So endlini kaNkulunkulu kunomthetho. Ithi umthetho kaNkulunkulu muhle. Nxa umuntu Umuntu esebenzisa umthetho ngokomthetho kaNkulunkulu ngokomthetho kaNkulunkulu. ekwazi lokhu izwake manje iBhayibheli selikhuluma izinto engengazikhuluma liyaphinde liyangifakazela iBhayibheli bekwazi lokhu ukuthi umthetho awumiselwe olungileyo, awumiselwe umuntu owenza kahle, kepha umiselwe abangenamthetho, umiselwe abantu abaphula umthetho, amahlongandlebe nabangamesabi, nalabo abangamesabi uNkulunkulu, nabayizoni, nalabo abonayo, nabahlazisayo, nalabo benza amahlazo, nabadumazayo, nalabo benza izinto ezidumazayo, nababulali bawona, abantu ababulala abazali babo, nababulala abantu, yes, izifebe, nabesilisa abalala izitabane. Umthetho ubekele bonke abantu abenza lezi zinto lezi, nabathumba abantu abantshontsha abantu babathumbe, nabantu abaqamba amanga, nabafungela amanga, nalabo abawufakazi emangeni baze bafunge ngamanga. Noma kungakhona okunye okuphambene nesifundiso esiphilileyo nomthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu isifundiso esiphilileyo, and unikelwe kulabo abafuna ukuphila impilo kaNkulunkulu. Awuphila impilo kaMhlengi, uphila impilo kabani? kaNkulunkulu. So umzimba lo uNkulunkulu akwakhile kuwona
wayesefaka umphefumulo ukuba kuphile wena. Uyithempeli lakhe ngokuba kufanele kuwena kuphile umoya kaNkulunkulu. Lo moya kaNkulunkulu uphila kanjani na? Ngokuthi wazi izwi lakhe bese lona libuse enhlizweni yakho. Ngoba umfundisi ephelela yileyo. Amen. Awukholelwa mfundisi, awukholelwa igama libandla. Ukholwa ngoba wena uNkulunkulu ukusindisile ngezwi lakhe. Awusindiswa umfundisi, usindiswa uNkulunkulu. Amen. Maningi. Noma kungaba khona okunye okuphambene nesifundiso esiphilileyo. Noma ngabe yini ke engabe umuntu wayenza ephambene nemfundiso kaNkulunkulu ephilileyo, umthetho kaNkulunkulu umele lokho. Ngokwevangeli lenkazimulo kaNkulunkulu obongekayo. Yes. Engaphathiswa lona mina. Yes. Ngiyambonga owangenzela amandla uKristu Jesu inkosi yethu. So uKristu Jesu lo wamenzela umusa naye umphostoli lo oseshumayela ivangeli manje. Okwakuwena owebulala abantu, zingela abantu unofakazi bakhe naye. Athi lapha yaboncwadi yezenzo sahluko 26 from verse 14 lapho khona iveza naye ukuthi naye bengomunye wabantu bezingela abantu abazingelelela ukuthi ke baboshwe bashawe. Qala from chapter 8 kusukela ku verse 1 lapho khona kuvela ukuthi ke usukaphi yena umpostoli lo esekuthiwa manje umpostoli Paul waye uSawulu ngaphambili. So naye usebonga uNkulunkulu ngomusa awutholile ukuthi naye ubehamba engazi ukuthi wenzani, ubehamba engazi ukuthi uphuma kuphi nohambo lakhe. Kepha uNkulunkulu wayesezazisa kuyena wathini? Incwadi Izenzo sahluko 8 verse 1. Yes. Kepha uSawulu wayevumelana nabo ngokubulawa kwakhe. Yes. Ngalolu suku kwavela ukuzingelwa okukhulu kwebandla laseJerusalem. Yes. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya nasesahluko 9 verse 1. Kepha uSawulu esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi, waya kumpristi omkhulu wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogeni, kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela abesilisa nabesifazane abayise eJerusalem beboshiwe. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi kuye, Saul, Saul, ungizingelelani na? Kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. So nangu umusa utholile uSaul njobe sefakaza nje manje ethi uyambonga uNkulunkulu ngale noma umbonga uJesu amandla kaJesu. Usehamba uyozingela abantu naye uthunyiwe ukuthi akahamba ubulala abantu noma ababamba babophe abalethe eJerusalem abazoboshwa bashawe ukukhonza uJesu. Mase athi ke yena naye manje njobe umbonga ngoba nakwenzeka lokuthi kwasekuzwakala izwi liqhamuka ezulwini lithi Saul, Saul umzingelani na? Wayesethi ke Nkosi ngubani wena? Wayesethini? Yathi mina nginguJesu omzingelayo wena. So uma esindiswa yena usindiswa ukuba kuvuleka amehlo akhe lokho kuvela kwincwadi yezenzo sahluko 23 lapho khona esethula ubufakazi bakhe ukuthi yena uJesu ufinyelele kanjani kuyena. Sekuvela ukuthi ke naye uthola umusa. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yezenzo sahluko 23 kusukela ku verse 4 neverse 4. Ababekhona basebethi uthuka umpristi omkhulu kaNkulunkulu na? Yes. uPaul wayesethi beningazi bazalwane ukuthi ngumpristi omkhulu ngokuba kulotshiwe ukuthi ungakhulumi kabi ngombusi wesizwe sakini. Yes. Kepha kwathi uPaul azi ukuthi enye ingxenye yabo ingabaSadusi nenye ingxenye ingabaFarisi, wamemeza emphakathini wathi, madoda bazalwane, ngingumFarisi mina, ngiyindodana yabaFarisi, ngimangalelwa ngethemba nangokuvuka kwabafileyo. Eseshilo lokho kwavela ukuphambana phakathi kwabaFarisi nabaSadusi. Ibandla lahlukana kabili ngokuba abaFarisi bathi akukho ukuvuka kwabafileyo nangelosi namoya, kepha ngokuba abaSadusi bathi
akukho ukuvuka kwabafileyo nangelosi namoya. Kepha abaFarisi bavuma ngokubili. Kwase kuvela umsindo omkhulu. Wasukuma abathile kubabhali bengxenye yabaFarisi. Balwa kakhulu. Bathi asifumani lutho olubi. No, uhambe lapha ku chapter 22 verse 9. Sifuna ubufakazi baMpostoli Paul ukuthi kungani ebonga kuJesu. Kepha labo ababenami bakubona ukukhanya, kodwa izwi elakhuluma nami abalizwanga. Ngathi, ngizakwenzani Nkosi na? Inkosi yayisithi kimi, sukuma uye eDamaseko, uzakutshelwa khona konke okumiselweyo ukuba ukwenze. Kepha njengokuba ngangingasaboni ngenxa yenkazimulo yalokho kukhanya, ngaholwa ngesandla yibo ababenami, ngafika eDamaseko. U-Ananiya othile, indoda ekholwa ngokomthetho, oyefakazelwa yibo bonke abaJuda ababakhile khona, weza kimi wema wathi kimi, Sawuli mzalwane, buya ubone. Mina ngase ngibona ngaso leso sikhathi. Wayesethi uNkulunkulu wawobaba wakumisela ngaphambili ukuyazi intando yakhe, nokumbona olungileyo, nokulizwa izwi eliphuma emlonyeni wakhe, ngokuba uzakuba ngufakazi wakhe kubantu bonke walokho kumbona kwakho, walokho kumbonile nokuzwileyo. Manje-ke ulibalelani na? Sukuma ubhaphathizwe, uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni lakhe. So manje ungeke wambonga uNkulunkulu ekukhiphe emanyaleni, ekuphendulile ekubeni wena ubungumbulali wabantu bakhe, wena ubukhona kushawa abantu bakhe, wena ubusiza abantu bakhe beboshwa, bethathwa, beshawa. Lapho khona uNkulunkulu esezifikela yena uqobo lwakhe, esezokuphendula wena, esezokukhombisa indlela ekuyiyo ukuthi lento le oyilimazayo iyona ndlela ekumele uhambe ngayo. You understand? Ubungeke wambonga uNkulunkulu okwenzela umuso omngaka, akuphendule ekubeni isifeba kwenze ube umntwana wakhe, akuphendule ekubeni isidakwa abantu sebekulahlile akubuyise uzoba umntwana wakhe, akuphendule ekubeni umbulali akubuyise uzoba umntwana wakhe. Ubungekubonga uNkulunkulu ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu. Uthini umpostoli lapha kwincwadi yaTimotheo? Ngiyambonga owangenzela amandla. Umusa, uma kwenziwa amandla kwenziwa umusa ukuthi wena kanti uhamba ngokuqonda kwakho uNkulunkulu akubuyisele endleleni. Umusa lowo, you understand? Ngokuba yini wonke umuntu usibona ehlakaniphile emehlweni akhe, ngokuba behamba uhamba ngokuhlakanipha kwenyama. Kepha uNkulunkulu osemazulwini obona konke sisindiswa ngamandla akhe nangomusa wakhe. Bese ithini? uKristu Jesu inkosi yethu. Yes. Ngokuba wathi ngikholekile. So uJesu wabona uthando likampostoli Paul ukuba unothando lokwenza ukulunga, ngoba lokho ekwenza singena abantu abakholwayo wayekwenza ngoba wayelalela abapriest abakhulu, ekwenza elandela umthetho wabo, ekwenza egameni lokuthi lokhu kuwumthetho kaNkulunkulu. Kepha ekhambeni kwesikhathi uNkulunkulu wamvula amehlo ukuthi wena sowenza izinto ngentando yabantu, hayi ngomthetho wami. You understand? Bese thini? Engimisa enkonzweni. Usiyamisa manje ukuba akhonze naye njengabanye abantu, kade umbulali futhi eyisoni esibi phambi kaNkulunkulu, ezibona yena elungile. Kepha uNkulunkulu wamenzela umusa. Noma kade ngingohlambalazayo nozingelayo. Yayizolo lonto ehlambalaza igama likaNkulunkulu futhi ezingela abantu bakaNkulunkulu. Nohluphayo. Ephinde ehlupha futhi. Kodwa ngahawukelwa. Kepha uthi wathola umusa. Ngokuba ngakwenza ngokungazi. Ngokuba izinto ozenzayo wona uzenza ngokungazi. Uma wenza izinto unenkani ukhuzwa, wena usawuholwa inkanuko yokungazi. Ukuthi ubaba wakho uSathane, ngokuba wena wenza izinto okugcwalisa inkanuko yokukhohlakala. Yayizolo lonto leyo. Mekuthiwa esikoleni uthula,
wena uyaqhubeka uyakhuluma wena ubusomoya wenkani ukhohlakele uma kuthiwa esikoleni ngena ngo7 nofika ngo8 njalo wena uzwa umoya wekhohlakala methu esikoleni ke ungantshontshi wena ubhizi untshontshe amapeni ezingane ushaya izingane zabanye wena uyisikhohlakala ubusomoya kaSathane mawusawufika kulesigaba sokuthi uqonde kulento engenzayo elungile sowuthola umusa kaNkulunkulu ngokuba uzocela futhi into ethelele ukuthi inkosi ngiyaxolisa ukuthi ngithuke inhlamba ngathuka futhi ngahleba ngabanye abantu ngadelela ngashaya abantu bengenzanga lutho ngabasukela ngabaxhaphaza ngantshontsha ngafika late ngamabomu ngiba yini wena lokho ubukwenza ngenhliziyo embi yayizolo lonto leyo ngokungakholwa kepha umusa wenkosi yethu wavama kakhulu kanye nokukholwa nothando olukuKristu Jesu. Uthando nokukholwa ukubekezela umusa kaNkulunkulu uyanda ngokuthi wena ukunike ithuba lokuthi ubone amaphutha akho. So le ncwadi le ethi ke yesibili yaseKorinte sahluko 9 sahluko 9 ncwadi yesibili yaseKorinte sahluko 9 kusukela kuverse 9 njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza wapha abampofu ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Umusa wakhe umi kuze kube phakade ukulunga kwaNkulunkulu uphakade yaguquki besithi kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa yes uyakulungisela evise imbewu yenu. Only kusahluko 12 so la verse 9 sahluko 12 verse 9 ngokuba ukukhonza ngalenkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele yes kepha futhi kuvamisa kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ngabaningi. Lokhu ngokuvivinyeka kwalenkonzo badumisa uNkulunkulu ngenxa yokulalela kokuvuma kwenu ivangeli likaKristu nangenxa yobuqotho bobudlelwana benu nabo yebo nabo bonke. So la ekukholweni thina abantu abasuke bezosindiswa basindiswa nangathi ekhambeni nanokuthembeka ezwini likaNkulunkulu ungaguquki ezwini likaNkulunkulu ngoba naku uguqukela abantu. So uma uNkulunkulu ekwenzela umusa wena mase ufika phakathi kwabantu ngoba nakuthi ke usaba ukuthi bazothi ususindisiwe uzokwenza izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu bese wena wenze izinto abazenzayo ezingalungile emehlweni kaNkulunkulu wena ulimaza igama likaNkulunkulu ukuba ukuthi lezi olamukelile alithembekile kuwena wena uthembele kulona uncamela ukuthemba abantu ngoba naku bebaningi ubazi mhlawumbe ukhule nabo ukuthi wenze into eyodwa kanye nabo wesidudla soxabana so lezo zinto lezo ziyenza ukuthi ivangeli likaNkulunkulu lithukeke ngenxa yakho wena umuntu othi uyakholwa ngoba mesuphakathi kwabantu wena uguqula indlela ohamba ngayo ukuze abantu bezokuthanda bakuncome uzizwe wamukelekile phakathi kwabo. Khona le bengifuna futhi lapha kule incwadi yokugcina le ethi ke kwincwadi yawo waseKorinte sahluko yithi sahluko 10 kusukela kuverse 8 ngokuba noma ngingaze ngizibonge ngaphezulwana ngamandla ethu eyasipha wona inkosi ukuba nakhiwe kungengukuba nibhidlizwe angiyikujabhiswa ukuze ngingabi njengokungathi benginethusa nje ngezincwadi ngokuba izincwadi ke bathi zinzima zibukhali kepha nxa ekhona ngomzimba ubuthakathaka ukukhuluma kwakhe kudedelekile onjalo makaqonde echala bright mfunde uthi ke umbhalo
Ngokuba noma ngingaze ngizibonge ngaphezulwana ngamandla ethu ayisipha wona inkosi ukuba nakhiwe kungengokuba nibhidlizwe. Angiyikujabhiswa ukuze ngingabi njengokungathi benginethusa njengezincwadi. Ngokuba izincwadi ke bathi zinzima, zibukhali, kepha nxa ekhona ngomzimba ubuthakathaka, ukukhuluma kwakhe kudelelekile. Onjalo makaqonde lokhu ukuthi esiyikho ngamazwi ezincwadi nxa singekho siyakuba yikho ngesenzo nxa sikhona. Ngokuba asinasibindi sokuzilinganisa nokuzifanisa nabathile babo abazincomayo, kodwa bona nxa bezilinganisa ngezingqobo zabo, bezifanisa nezingqobo zabo, kabanamqondo. Kepha thina siyakuzibonga ngaphezu kokulinganisa, kodwa ngesilinganiso sendawo esiyisilinganiso asilinganisele sona uNkulunkulu, ukuze sifinyelele nakini. Ngokuba asizeluli ngokweqisa ngokungathi asifinyeleli kini, ngokuba sifikile kwaze kwaba nakini ngevangeli likaKristu. Singazibongi ngemisebenzi yabanye ngaphezu kokulinganisa, kepha sinethemba lokuthi ngokukhula kokukholwa kwenu siyakukhuliswa kakhulu impela kini endaweni yethu, size sishumayele ivangeli nasezindaweni ezingaphambi kwakini. Singazibongi ngezinto esezenziwe endaweni yomunye, kepha ozibongayo makazibonge eNkosini. Ngokuba akusiye ozincomayo ovunywa abongwe, kepha yilowo inkosi emncomayo. So ivangeli njengoba sisho sithi elikaNkulunkulu nje, asishumayeleli ukuphakamisa thina ukuthi ungincobe mina ukuthi ngishumayela kahle kanjani, noma ngithi mina ngakhe ibandla, mina ngenzi lutho ngokwami, konke ngikwenzayo ngikwenza eNkosini. Ukuba akusizi ukuzincoma kwami mina ngokuba ngishumayelile, kepha izwi likaNkulunkulu lingafakazeli ukuthi mina lokho engikwenzayo ngikwenza ngamandla akhe. Makube ngabantu ababona amandla kaNkulunkulu basindiswe ngezwi likaNkulunkulu, not ukuthi ibandla elami noma ngizama ukuthi mina ngizenze muhle kubani. So ngaso sonke isikhathi abantu abasebenza besebenzela uNkulunkulu, iBhayibheli libhalile phansi kwincwadi yaMathewu 23 verse 11 ukuthi ke mangabe khona noyedwa kunina ozobizwa ngomkhulu noma abizwe ngokuthiwa ungumfundisi, ngokuba ke uyedwa ongumfundisi uJesu. So la kuthina uma kukhona umuntu ophiwe ukuqonda ngezwi likaNkulunkulu, lowo muntu lowo lithi iBhayibheli ke njengoba ephiwe amandla nje, yena ke mncane phakathi kwabantu ukuba kufanele ahole abantu ngendlela efanele khona nabantu bezobukela kuyena ukuthi ke lo muntu lo uhola akafikanga wazokhomba abantu ukuthi hayi phela mina ngumfundisi, mina ngigotshiwe, so kufanele nizwe ngami. Bonke abantu benza izinto ngoba bebona yena enza izinto ezisibonelo ukuba umuntu ohola abantu ngokweqiniso ubahola kanje. Ingakho uJesu eza emhlabeni, wafika emhlabeni wabakhombisa abafundi bakhe ukuthi liyini uthando, uyini ukuxolela, uyini ukuhlala nomakhelwane wakho ngokuthula. Uthi uma nithandana phakathi kwabantu bayobona ukuthi ningabafundi bami. Awukwazi ukuthi uzothi uthanda uJesu kepha ukwazi ukuthanda umakhelwane wakho, awukwazi ukuxolela, awukwazi futhi wena ukukhuluma kahle nokupha umakhelwane wakho umaxayekile. Ngokuba umyalelo uthando uze esuke ezulwini ukuzokhombisa ukuthi singabantu kufanele siphile kanjani. Bonke akwenza labafundi bakhe ukwenza bona bese behambe ezinyathelweni zakhe, okusho ukuthi umuntu othi uhambe emazweni kaJesu makabe isibonelo phakathi kwabanye abantu ukuze abantu bahambe ezinyathelweni zokulunga komuntu othulungile, hayi ukuthi uzolunga ngomlomo. Umlomo awusizi lutho. Yayizolo nto leyo. Uma ukuthi ke lithi iBhayibheli kwincwadi kaJakobe esahluko 2 verse 14 noma from verse 11, incwadi kaJakobe esahluko 2 from verse 11, ngokuba yena owathi ungaphindi, uma ethi ungaphindi,
wathi futhi ungabulali. uphinde athi futhi ungabulali. Uma ke ungaphingi kepha ubulale, Uma kwenzeka ke uthi awuphingi kepha uyabulala, ungoweqa umthetho. usuweqile umthetho kaNkulunkulu, ngokuba uma uphula wodwa kule mithetho ekhona eBhayibhelini so uyone yonke ngokuba wonile okusalayo. Yezwa lonto leyo. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo. Khulumani, yezwa lento ngithini? Sikhulume izwi bese siyalenza futhi njengokufanele abayakwahlulela ngomthetho wenkululeko. Umthetho wenkululeko iwona losunike ukuthi thanda abantu abathi abasondelene nawe, thanda abantu umakhelwane wakho, thanda bonke abantu. Yezwa lonto leyo. Anike Ngokuba ukwahlulela okungenasihawu ukwahlulela ungenawo umusa uyakumehlela ongenzi isihawu. yezwa lonto leyo. Uma ungathetheleli inhliziyo yakhe ingeyinhle, nawe ukwahlulela kwakho kuba njalo, uNkulunkulu ngeke aze akuthethelela imisebenzi yakhe emibi. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Umoya wempakamo bese uyazigabisa ekwahlulelweni. Into embi leyo bese ithi Kusizani bazalwane bami? yini esizayo mzalwane? Uma umuntu ethi unokukholwa, Uma ethi umuntu ngiyakholwa kepha engenayo imisebenzi, kepha engafakazelwa imisebenzi, iBhayibheli liyathuma ukuthi uma uthi uyakholwa enza lokho elishoyo. ukukholwa kungamsindisa na? Yini engakusindisa uma uzokholwa kuphela kepha ungayenzi into ekuthiwa uyayikholwa? Yini engakusindisa? Uma umzalwane noma umzalwanekazi Yes. ehambaze Uma umzalwane ehamba nqunu beswele ukudla engenakho ukudla. kwemihla ngemihla, Yes. kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula. Bese athi omunye bona hambani nibe nokuthula, esho kubantu abahlwempu abahluphekile enakho yena. Nifudumale, Yes. nisuthe, Mhm. kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba. Sizali ukuncisha umuntu into unayo uthi uyikholwa, uthi akahamba ayosutha noma ahamba afudumale, kepha wena wazi kahle ukuthi akanalutho. Usho ukuthi wena uyadelela ukukholwa, wena awunalo uthando lukaNkulunkulu. Lokhu kusizani na? Yini esiza ngakho Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi so uyabona ukuthi uthando lukaNkulunkulu nokukholwa kuNkulunkulu ukuthi enze okuhle kumakhelwane wakho. Ngoba ngeke sithi sikholwa uNkulunkulu esingamboni sifuna ukukholwa nokuthanda abantu esinabo eduze. Uthanda kanjani uNkulunkulu ufuna ukuthanda umakhelwane wakho? Uzokhuluma kanjani kahle kumakhelwane wakho noma kuNkulunkulu ufuna ukukhuluma kahle nomakhelwane wakho? Kepha omunye uyakuthi, wena unokukholwa, wena uyakholwa ngithi mina nginemisebenzi. mina ke ngiveza imisebenzi emihle. Ngibonise ukukholwa kwakho Asibone kuphela kwemisebenzi. ukuthi ubani okholwa kakhulu, lowo okholwa enze nalowo okholwa ungenzi. Nami ngiza kukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Yes. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Ukholwa ukuthi uNkulunkulu uyedwa. Wenza kahle. Iqiniso lelo kufanele ukholwe vele. Namadimoni ayakholwa, Namadimoni ayazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa. athuthumele. Bese ayathuthumela. Kepha wena muntu ongenalutho, ongenalutho, ongaqondi futhi, ukuthi awunalutho awuqondi. uyathanda ukuqonda Uyathanda ukuthi uqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? ungakholwa uthi ngiyakholwa uJesu, kepha kufika umakhelwane athi uzocela isinkwa unaso, wena uthi awunaso. Uyazi ukuthi wena ezulwini uyamangaleleka ngoba unomona. Uyancishana, isono umona. U-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe u-Isaka? So Abraham kwathi akanikele ngoIsaka, azange azabuze lutho noma uNkulunkulu wayemhlola ukuthi uyakholwa ngempela yini. Wathatha indodana yakhe wafuna ukunikela ngayo uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesethi cha, ngiyabona ukuthi uyakholwa. Kwakuwumsebenzi ofakazela ukuthi uyakholwa. Wayengeke azakholwa ngomlomo athi hayi ngakholwa uNkulunkulu. Wenzani? Angenzanga lutho, ngakholwa nje uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi sika ijwabu lendodana yakho meseke inosuku lesishiyagalombili, wakwenza lokho. uNkulunkulu wathi ke hamba uhlabe indodana yakho Isaka, wakwenza lokho. uNkulunkulu wayesebothi uyakholwa, akayihlabanga wayenza umhlatshelo, kepha wayehlolwa ngoba ngesikhathi esezoyihlaba uNkulunkulu wamkhuza wathi ngiyabona ukuthi uyakholwa. So kwakuwumsebenzi lowo okhombisayo ukuthi uyakholwa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu konke ayemyalele ukuthi akwenze wakwenza. Eyizolo lonto leyo. Enikela ngendodana yakhe uIsaka e-altara na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi. Ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa
wapheleliswa ngemisebenzi. Kwagcwaliseka umbhalo othi yebo uAbraham wakholwa nguNkulunkulu kwabalela kuye ukuthi kungukulunga wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Akasho uJesu singabahlobo bami uma nenza konke ngikushoyo. Uyabona ukuthi uJesu ubuyela kulamazwi kaAbraham ukuthi uAbraham wakholwa wenza lokho kusho uNkulunkulu. So uNkulunkulu methi izidakwa zingene ezulwini wena uma ufuna ukuba umhlobo kaNkulunkulu uzoyeka ukuba isidakwa. Haleluya. Uma ethi uNkulunkulu abahleli abangena ezulwini uzoyeka ukuba umhlebi uzoba umhlobo noNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu uthanda umakhelwane wakho nje uzithanda uzoyeka wena ukuzonda bese uthanda umakhelwane wakho uzoba umhlobo noNkulunkulu. Methi uNkulunkulu abakhonze izithombe abangena ebusweni wakhe uzokuyeka lokho ngoba ufuna ukuzoba umhlobo noNkulunkulu. Methi uNkulunkulu yipha abela abampofu uzokwenza lokho uzoba umhlobo noNkulunkulu ngokuba uthi umusa wakhe usanele sonke. So sonke uyasipha ithuba wena ungazichaphazela umusa kaNkulunkulu. Uma nje uNkulunkulu yeka uqamba amanga uzoyeka uqamba amanga ngoba ngisho ubhala phansi uthi hayi ngise Maritzburg ngiyapha usale eBhulwa uqamba amanga unomoya wamanga. Ezolondoleka uthe ubhale phansi ufuna umsebenzi ubhale phansi ukuthi wena hayi mina nginama qualifications kanje thola ukuthi awunawo ngoba ufuna umsebenzi uqamba amanga awuyeli umhlobo kaNkulunkulu. Ubhale phansi eBhayibhelini ulowo naye uNkulunkulu akakwazi futhi awunabudlelwane noNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu abaphila impilo eqotho kubalele ukulunga kubona abazokholwa yizi balenze. Iqhubeka ithini lencwadi esivala bright. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi. Umuntu ulungisiswa ngokuthi mekholwa yizi beselenza ulungiswa ngemisebenzi. Kungengokukholwa kuphela. Akusibona nje ukuthi wena hayi mina ngikholwa uJesu njengawe Jesu wami. Njengawe Jesu wami uzukhula uvuke emoya uphuquze phansi uthi unomoya ingcwele unamanga. Unomona uyakhala uyayintonja uyisifebe unenzondo. Lokho kwenza ukuthi ushode uNkulunkulu uyashoda. Kanjalo ke asina ndaba ukuthi uculanga kanani uthandaza kangakanani. Baba uNkulunkulu namanje ngecela ukuthi ungiphe imali ngicela uNkulunkulu ukusindize ngecela uNkulunkulu ukuthethelela amacala ami. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena ufuna ukuthethelela umakhelwane wakho. Uyashoda. Ezolondoleka ukukholwa kuvela ngemisebenzi. iBhayibheli lithi funda ukuthanda. Uma ungakwazi kunzima cela uNkulunkulu akusize zila ukudla uthandaze ukuze wena inyama yakho izozithobeke ngoba inhliziyo yakho embi efuna ukulungiswa. Yimbi inhliziyo yomuntu. Yimbi ayifuni ukuthethelela. Ayifuni ukuyeka uqamba amanga. Ayifuni ukuyeka ukufeba. Ayifuni ukuyeka ukubulala. Inhliziyo yakho yimbi. Inhliziyo engumthakathi yimbi, engumkhohlisi. Ngayilalela inhliziyo. Inhliziyo ikutshela ukuthi iqamba amanga, uwaqamba amanga. Inhliziyo ikutshela ukuthi hayi ayikho inkinga mengenza lokho kancane, uyakwenza uyona. Isono sikaNkulunkulu iphambi koNkulunkulu isono sakho usayisono. Asingo ukuba sincanyana noma. Inhliziyo yimbi. Akufanele ulale inhliziyo. Funda ukulalela izwi likaNkulunkulu. Uyakulungiswa ngezwi. Izwi elisilungisayo. So bese sithi sikholwa ngokuba izwi elithi share lomthwalo uyasinda. Awulungile phambi kaNkulunkulu. Ngeke uzungene nawe embusweni kaNkulunkulu. Ushiya phansi. Bodlela kaBhiya. Shiya phansi iwiki. Shiya phansi izinwele zokufakelwa. Ushiya phansi upende izinzipho. Uyapendwa kuyimoto yini? Uyapendwa uyidwini wena. Upendelwani? Thanda izinto esemhlabeni ezizobhubha. Fundisa ingane ukukhohlakala. Umsebenzi kaSathane. Banike. Kanjalo noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini ezamukela izithunywa eziphumisa ngenye indlela na. Yes. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile. Uma umzimba wakho ungenawo umoya usufile kanjalo nawe ukholo lwakho uma ungenayo imisebenzi efile. Kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi
ufile. Yes. Suqedile ngithi kunjalo ke limka nje iBhayibheli. Limka nje aliguquki. Lishe umthetho wezaphula umthetho. Umuntu uyakholwa, okay, fakazana imisebenzi. Ungabe sokholwa kuphela. Akusiza ukukholwa ngomlomo kepha isenzo singafakazelwa lento othi uyayikholwa. Asike siguqule izinhliziyo zethu sivumele ukuthi uNkulunkulu azisebenze ngezwi lakhe bese silungela yena. Musokulungela abantu, lungela uNkulunkulu okubizile. uJesu Kristu inkosi uyabusa emhlabeni njengasezulwini. Uthunyelwe nje emhlabeni ukuzolungisa thina. Ngoba enqoba ukufa nje ukhombisa ukuthi nathi uma singase senze kahle njengaye njengoba enza phambi kwaNkulunkulu. Nathi siyokubalela ukulungwa sivuswe kufeni ngesikhathi esibekiweyo. Uthini uPetru? Phendukani. Uthi uPetru kabantu abaphenduke. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Uma sobhaphathiswe kubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono. Ukuze kuthethelelwe amacala ethu. Khona niyakwamukeliswa. Lenikwe besonikwe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Esabantwana benu. Esabo bonke bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. Akaqedanga lapho wafakaza nangamanye amazwi amaningi obayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Uyasindisa wena ngokwamukela ivangeli eliphilileyo kulesizukulwane esiphambeleyo. Uyasindisa wena usindisa. So uma sowusindisa wena sovuma uJesu ukuthi ke abuse empilweni yakho sowukhathele ukuzubusa. Leli iBhayibheli wozani kimi nina nonke nikhatheleyo nenisendwayo ngiza kuniphumuza. Thathani ijoka lami ngokuba lona lilula. Lifunde kimi ngokuba mina ngimnene futhi ngithobekile enhlizweni. uNkulunkulu ufuna abantu abazofunda kuyena. Uzofuna ukufunda ufunde kumhle ufunda uNkulunkulu. Bese simoya munye sesikhuluma izwi linye sesiyavumela ukuthi uNkulunkulu umuhle. Waziwangisindisa. Mawufuna ukubhabhadiswa uza kusithinta kule mininingwane le oyibonayo kwi-screen noma uyizwile intshumayelo iqala. Siyacela uNkulunkulu anibusise size siphinde sibonane futhi. uNkulunkulu emuhle ngalo lesibili. Ofuna ukubhabhadiswa uza kusithinta. Onembuzo mayelana neBhayibheli uza kusithinta. uJesu Kristu inkosi. Sibonge. Sicela sivalele ngomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Nkosi izwi lakho elinamandla. Siyacela Nkosi libe yimvula njalo emphefumulweni wethu. Imphefumulo yethu Nkosi ifane nemifino eyamkela amanzi ngesifanele emkhizo yezulu. Siyacela Nkosi ukuba izimpilo zethu zamkele ukukhanya okunguwe Nkosi uJesu Kristu. Singazilanduleli Nkosi kukho konke esikwenzayo ngokuba kuyosizana ukuba umuntu azuze izwe lonke alahlekele ukuphila okuphakade. Thatha indawo yakho Nkosi uJesu. Siyabonga ukuba sibe nesikhathi sokulizwa ilizwi lakho ekuyilona Nkosi elisiholela ekuphileni okuphakade. Egameni elihle lakho uNkulunkulu wethu igama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.